ngakithi hey ayisekho into entsha mina ngiyophinda ngenze phakathi kwenu ngaphandle kokufa ngoba ayiprovile ukuthi ngimina ngiyinsizwa ngiyalimela iqiniso kodwa bangifuna ama likes nami ndiyokhonkoda nikhonkothe ngoba nifuna nje ama likes nama following kodwa lazi iqiniso ukuthi inkunzi inye kwaZulu ungizwe umlando kaMkhulu 2021 nagijima ngena phansi kwamatafula nonke kudosha inkunzi yakwaDonusa umsholozi ugedlehlekisa engumongameli wakithi ngama ngedwa ngalo ngamapheko ntaba nami kuphi mina ngaphambi kwesangithola amafriji zakhala manje kanganza kwethu alikhi khawe elingenayibonga ngithi njengoba sikhona lapha semidlalo namaciko asomabambisela amaciko akithi ekhona ngimcimbi emningi kakhulu ngiyabonga amabhinqa ukuphuma ngobuningi benu nizohlonipha umsebenzi wamabhinqa nembizo yamabhinqa namhlanje isimemezelo esikhulu kunazo zonke engizosenza esithi phumani niyovota nivote kahle nivotele iqembu lezepolitiki enilithandayo bangathi abantu abangalokuzile abangabhaliselanga uvota kodwa ke into engifuna ukuyisho yesukwanisana masinenkomazi izolo benginomhlangano ngesizwe nje ikhonkola izolo benginomhlangano nomongameli wezwe ophinda abamongameli we-ANC uCyril Ramaphosa benginomhlangano naye ngithi uphethizwa ngithi yebo ungo-ANC ngithi manje ke khulani ke ngani zakwethu umongameli uMantamela uCyril Ramaphosa ngihamba nethimba lamabhinqa ngicela ukuthi ubaba oyinsika ngoba mina ngakhohlwa umlando ngiyoduma ngicela ubaba uShobeni uKhuzwayo umshayeli Mhlophe ngicela ubaba uShobeni uKhuzwayo nje abingelele bese siqhubekela phambili ngenhlelo ngoba uyena ozala amaciko amaningi eNingizimu Afrika ubaba wengane zoma wazwadabukisa ANC workshop ubandla ANC sufike nanebhasi lakho nawe lutho nje abantu badlashe ncese bandla hey nathi phela bandla Nkosi yami sulande nama generator mangaka ncese bandla hey ilo MK lona sadliswa nathi sakushiya X yethu sunje waphupha X yethu waphupha X